not an easy thing. Isikhathi nalokuthi usuwenza into usutatazela kuyakuthula kancane noma kuzokwenza ukukhuluma ngebandla isebenzise uMathewu chapter 16. Kodwa-ke ngizokwenza lokho. Amen. Ngoba uma usebenzisa uMathewu chapter 16 uningi abazalwane abangafinyeleli khona neza bazalwane. Amen. Angibonge igama lenkosi. Ngoba ukwazi nokumbulelwa ngezwi. Amen bazalwane. Udinga ukuthi izwi licaciswe emntwini. Sindaweni bazalwane. Ngeke futhi understand ibandla ungam-understand uJesu. Sindaweni bazalwane. Ngoba ibandla lifike ngubani uthi ngabani la. So it makes it very difficult. Okokuqala nje uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Bese udalile izulu nomhlaba kwabakhona uAdam noEva. Sebekhona uAdam noEva, Adam noEva kubona ensimini bakhishwa. Uma sebekhishiwe ensimini amen basabana. Amen. Baqhubeka abantu bona. Amen. Uma beqhubeka abantu bona alibonge igama lenkosi. Amen. uNkulunkulu wase wafuna indlela yokuthenga ngibuyisa kanjani umuntu. Ake sithi amen. Amen. Esizweni zonke ezazikhona zona uNkulunkulu wasechuza isizwe esisodwa uAbraham. Amen bazalwane. Amen. Isizwe leso kwaba isizwe sakwa-Israyeli. Amen bazalwane. Amen. Esiqhamuka kumadodana amadodana kaJakobe. uAbraham wazala ubani? uIsaka. uIsaka wazala bani? uJakobe nobani? no-Esawu. Ngezwe bazalwane. Amen. Amen bazalwane. Amen. uJakobe wasazala amadodana amangaki? Awu-12. La madodana awu-12 wase esenza isizwe sakhe. Ngezwe bazalwane. Amen. Ingakho kwa-Israyeli kunesizwe engaki? Ezu-12 eziqhamuka kumadodana kabani? kaJakobe amangaki? Awu-12. Sindaweni bazalwane. Amen. Esizweni-ke ezu-12 uNkulunkulu wakhetha isizwe esisodwa, isizwe sikaJuda. Lapho nakhona kwakuzozala bani? uJesu khona. uJesu okuyena uGenesis ekuprofethe ngayo makuthi ngiyakubeka ukuthi phakathi kwakho nesifazane phakathi kwenzalo yakho nenzalo yakho yona wena uyokushaya ini? Isithende sayo liyoqhoboza ini? Ikhanda lakho. La kuprofetha khona nguJesu. Ake sithi amen bazalwane. Amen. Kodwa uJesu ezovela esizweni-ke sakaJuda. Nanembala-ke kwenzeka-ke lokho. uJesu mayefika emhlabeni, uJesu ufika emhlabeni ufika ngesizwe samaJuda. Ngezwe bazalwane. Ufika ngesizwe samaJuda. Ingakho mafunda John chapter 3 verse 22 abakha bamamukela kodwa bonke abamamukela wabapha manje ukuthi babe abantwana. Kune verse kune ndaba esifundayo thina sithi sifunda indaba yebandla kanti sifunda indaba kaJesu. La athi khona uJesu mina ngiyisango. Ongena kimi uyangena aphume afumane ini. Athi-ke zikhona nezinye. Yezwa. Amen.
okungazona ezabani zalesibala na kodwa kufanele ukuthi nazo bese kuba mhlambi uJesu lapho ekade ekhuluma nababa Israel leso bethu izikhona lezinye ukukhuluma ngezinye ini izizwe neso kodwa okuzothi through yena zikwazi ukuhlangana amaJuda ahlangane nani nalezizwe kube umhlambi onjani ake sithi amen bazalwane. Okusho ngamanye amazwi it can be a bit difficult ukuthatha amaJuda walahle completely ngoba nawo ayingxenye ebandleni kabani likaJesu uma kuphela aphenduka amukele ubani uJesu. Ake sithi amen bazalwane. Sindawonye bazalwane. So it makes it very difficult ukuthi ungakwazi ukufunda yonke into ngoba iyona enika i-background ukuze wazi ukuthi kahle kahle yini efunekalayo ekithini. Ake sithi amen bazalwane. Lapha eBhayibhelini bazalwane akukho kuphela izivumelwano ezimbili. Niyezwa? Ngicela ukuphinda futhi bazalwane ukuze ningizwe. Ngiyasheshisa about less than 30 minutes. eBhayibhelini akukho kuphela izivumelwano ezingaki ezimbili. They are actually 5 azizimbili. Yes. Esokuqala isivumelwano uNkulunkulu akasenza wasenza nobani? noNoah. Bathi ngeke ngiphinde ngize ngenzenjani ufise abantu bani namanzi. Saze saba nesifakazi selo sakhona sothimo lenkosazana. Esesibili isivumelwano wasenza nobani? uAbraham. La athi khona kuAbraham uyoba uyise wesizwe njani eziningi. Yes. Bese kuthi esesithathu wasenza nobani? noDavid. La athi David khona uyokunika ukhosi. Even beyond ukhosi ekade njani ekubona. Bese kuthi esesine kwaba isivumelwano asenza noMoses. Isona ke lesi esibangusini. Asenza noMoses emva ukuthi akhiphe uMoses lakhona eGibhithe. Neza bazalwane. Wasenza eSinayi lapha yena. Leso sivumelwano asenza noMoses isivumelwano esifaka igazi. Neza bazalwane. Isivumelwano which is based on land. Yes. Isivumelwano neza bazalwane esinesithembiso sokuthi uma belalela izwi likaNkulunkulu abakwa-Israyeli uNkulunkulu uzobanika ini umhlaba. Yes. Hayi phela uzobanika umhlaba uzophinda futhi uma bengasinaleli bazothunjwa behamba mabengamlaleli. It has got imithetho lesivumelwano isona sivumelwano esibizwa ukuthi isivumelwano esinjani esidala. eBhayibhelini akulona lonke iBhayibheli elisivumelwano esinjani esidala. Ngeke usukele nje incwadi kaJobe uthi isivumelwano esinjani esidala. Ngeke usukele incwadi kaGenesis uthi isivumelwano esinjani. Ngeke usukele incwadi yeZakha uthi isivumelwano esinjani. Ngeke usukele incwadi yamaHubo uthi isivumelwano esinjani. Ngeke usukele abaprofeti neza bazalwane uthi isivumelwano esinjani. Isivumelwano esidala yincwadi eziwu5 kuphela ezibizwa ukuthi incwadi zani zomthetho. iTorah neza bazalwane. Incwadi zomthetho. Emthethweni kuphela akukho imithetho kuphela emingaki eyishumi. Kunemithetho ewu720 something 23 or 22 efaka ukuyiphatha kwabantwana bakwaIsrael ukuthi kufanele beyiphathe kanjani base beyezweni abalona
ifaka ukudla okufanele bekudle nokudla okufanele bengakudli, kufaka ama-festivities, amasabatha nemicimbi yonke, kufaka into eziningi. Neza bazalwane, thina njengabazalwane asingeni lapho, asikho ngaphansi kwani bazalwane kweTestament enjani elidala. Yiliphi iTestament elidala? iTestamente uNkulunkulu alenza nobani? NoMoses phela. Amen bazalwane. Konke lokho kunye akulona iTestament enjani elidala. Asingeni ngaphansi kweTestament enjani elidala. Asibona abazalwane beTestament enjani elidala. Singabazalwane beTestament enjani elisha. Iliphi iTestament elisha? iTestament elisha abazalwane ulifika libhalwe kahle eTestamentini kulezi incwadi ezibizwa ngokuthi iTestament enjani elidala, encwadini kaJeremiya. Neza bazalwane. Amen. Ukuthi uNkulunkulu ngoba iTestamenti elidala, iTestamenti elikhona ngaleso sikhathi Israyeli azange azalihlonipha. Amen. Neza bazalwane. Okusho ukuthi manje sizowenza iTestamenti enjani elisha. Lapho nakhona ngeke kusaba khona umuntu ozofundisa umunye umuntu ngobani? ngoNkulunkulu, ngoba ngaleso sikhathi umuntu nomuntu yobe sekulanga phakathi bani enhliziyweni. Funa ukukhumbuleke lokho. uNkulunkulu iTestament elidala elisha ulenza nobani? NoIsrayeli. Ulenza nobani? NoIsrayeli. Abezizwe bengakangeni. Amen. Neza bazalwane. Alibonke igama lenkosi. Thina singena, it's a pity that sengiyashesha. Thina singena eTestamentini elisha ngobani? NgoJesu. Singena eTestamentini elisha ngobani? NgoJesu. Awu, naze ngafundisa ngithi. Amen bazalwane. Singena ukuba uJesu akekho ngabe nathi asidlani? Asingeni. Ngoba nangakhele obani? Thina. Lalakhela abantu abanjani? AbeTestament enjani? Elidala kade benalo iTestament ngaphezulu. Kahle kahle ngicela ngizwe bazalwane. Awu siyadonsela. Ngizwe kahle abazalwane. iTestament. Neza bazalwane. Amen. Alifani nesivumelwano. Noma necontract. Neza bazalwane. iTestament lenziwa umuntu omkhulu elenza kumuntu onjani? Omncane kunaye. Lo muntu ongaphansi kwakhe akanayo i-input. Neza bazalwane. Akanayo i-input yokuthi yena uthini. Neza bazalwane. Yingakho uma umama noma ubaba ekhaya kunezinto wenza lento ibizwa ngokuthi i-will and testament, isivumelwano. I-will mawuyenza awumbizi umuntu ofuna ukunika izinto ukuthi wena uthini. Awubuzi kuyena ukuthi wena unjani uthini. Wena obhala ini? I-will and testament. Wena futhi oba faithful kuyona noma lo munye engabi faithful kuyona. Ngoba yenziwa ubani le-will? Yenziwa wena. NoNkulunkulu njalo bazalwane. uNkulunkulu esivumelwaneni sakhe uthembekile nanama abantu benjani bengasathembekile bona. Yingakho namhlanje uNkulunkulu wenza isivumelwano noIsrayeli ukuthi ngeke azamlahle. Namanje uNkulunkulu akamlahlile ubani? uIsrayeli. Ukuba khona kwethu ngezo bazalwane, ukuba khona kwebandla ukuhlabelikisa ubani? Ukuze uIsrayeli ephenduke nabo naye ebephi? Sebandleni. Hayi ngoba bazalwane uNkulunkulu elahle bani? uIsrayeli. Cha. Isizwe sikabani leso? Sakhe uNkulunkulu. Sindawonye bazalwane. Ngase ngayijaha into okufuna ukuthi uyifunde inyanga yonke ngo-10 minutes. Yazwakala kancane abantu. Niyazwa bazalwane? Yazwakala kancane. Ngiyangizwa bazalwane ngapho. Ngiyazwakala kancane. Okusho ukuthi ngiyangizibhena hayi kancane.
Okusho ukuthi bazalwane sindawonye bazalwane. Alibonke igama lenkosi. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ukuze uNkulunkulu ngoba thina sabazalwane bethu isitamente enjani? Elisha. Ukuze uNkulunkulu asifake weza kwabakhe. Abakhe abanjani? Kodwa bonke abanjani? Wabapha amandla ukuthi nabo babe abantwana bakabani? BakaNkulunkulu ukuze bangene kule covenant. Sindawonye bazalwane. Amen. I-covenant ke iba nama condition, iba nama i-will nje inama condition. Kwasikhathi ebhali will bese uthi ukuze ukwazi ukuthola le mali engikushele yona, angizawukhuluma nomuntu omnika i-will. Kuyofana ukuthi uphase esikoleni, uphase matric, noma uphase e-tertiary. Noma ngabe kuthiwa unalo ilungelo lale will ibhalwe wena. Kodwa uma kuwukuthi awenzanga awamithi ama-conditions esivumelwano, awukwazi ukuthi ube yi-beneficiary yani esivumelwano. Sindawonye bazalwane. Amen. Ngoba kufana ne-contract. I-contract wena umakhi wakhela umuntu umusi, ngiyabhala ukuthi uzolapha udongo libeke la, ngikukhokhele malini, ulapha ulibeke la, ngikukhokhele malini ngesikhathi esiwukuthi. Uma wena usubona ukuthi ngamnika imali lo ukuthi senze i-contract uzobeka udonga la akakalibeki, uyamxosha lo muntu umkhiphe kuleyo contract ngoba i-contract yathi iyi-will. Niyezwa bazalwane? Amen. Kodwa i-will ibuhlungu. Niyezwa bazalwane? I-will ibuhlungu. Uma uNkulunkulu efuna ukutshengisa u-Israyeli ngokuba faithful kwakhe esivumelaneni asenze naye, uthatha umprofeti thizeni uthi wena hamba uyokwenza njani, uyoshada ini isifebe. Uba igama lomprofeti uHoseya, uthatha uHoseya uthi Hoseya hamba uyogana ini, hayi ahambe uHoseya asithathe ebuye naso, thatha ihlazo. uNkulunkulu ngoba ukuthathe nawe unjani uyihlazo. Abanye sebegqokothatha bebahle manje. Uma ungase uthi asixoxe ndoda ukuthi uvela ngathi ayithi ubuma kancane, uthi nje ubuma ungalinge nje iyeke leyo nto, ngeke ngikwazi. Amen. Uthatha umfazi owazi indawo yonke ukuthi uyi-prostitute, udayisa ngomzimba, uthi akenze njani, akamthatha, uyamthatha-ke mase semthathile ahlale naye. Mase ehlale naye umfazi kuvuka ukuthi umqwayizi abuyele emgwaqweni, akhale umprofeti akhale. Mase eqedile ukukhala uNkulunkulu athi hamba uyomthatha umfazi yabani wabo, amthathe ambuyisele ahlale naye. Izwe lonke liyazi ukuthi unceku ushade nomuntu oyi-prostitute. Akuphelele lapho, isike yaphindele emgaqweni futhi. Athi uyakhala aphinde futhi umfazi sahleli esenengane, aphinde umfazi enze njani? Mase phuma manje futhi akasaphumi kuphela, usezoze yamithe emgaqweni, usebalani nengane khona emgaqweni. Nezwe liyazi ukuthi kahle kahle nomuntu lo akayela khona umqwayizi, umqwayizi ongahleli umndeni obuye emithe futhi. Amthatha athi uNkulunkulu cha lutho. Umfazi wakhe hamba umbheka, ambheke zonke ijaladi, abeze amthole umthelo usanengane, siyayicelisa. Amthathe enze njani? Abuyele naye. Bese buza uIsrayeli, asitshela uIsrayeli. Athi uIsrayeli, mina uNkulunkulu nginjena-ke mina kubani? Kunini. Niyezwa bazalwane? Namanje uNkulunkulu unjalo kuthina. Unjalo uNkulunkulu kuthina. Yazi mina ngake ngihlushwa nje abantu. Bengihlupha nje ngizwe ezahlukene. Ngaze ngayothanda ngathi inkosi ngicela ukuthi bashaye manje. Ngabe ngakhumbula ukuthi hey, uNkulunkulu nawe ukuthi umuntu meyona uyashaya. Mina-ke ngayini? Hayi bayeke baba, bayeke nje. Bayeke kanjalo.
bayeke nje ungabenzi lutho. Alibonge igama lenkosi. Amen bazalwane. uNkulunkulu bazalwane kunjalo uNkulunkulu kuIsrayeli. Futhi through uJesu kunjalo uNkulunkulu kubani? Kuthina. Neza bazalwane. Kunjalo uNkulunkulu kuthina. Uma singathi siyibusise kahle nje, siyibusise kahle ukuthi siyadeserve yini ukuthi sibe abazalwane. Hayi, ngabantu bonke. Sihleli ngenxa yani yomusa kabani kaJesu ukuthi we the inheritors of the New Testament. Sinjawo bazalwane. Ngicela ke ukuthi ngizwe angisakwazi ukuthi ngikhulume igcile ngiphenye ngenxa yokuthi vele ngiqalile ukukhuluma sengiyajaha nje. Sindaweni bazalwane sengiyajaha nje. Niyeza bazalwane. Lento ngithini ke bazalwane? Ithi lento bazalwane. Ithi lento kokuqala sase ngisho nje. Alibonge igama lenkosi. Sase ngisho nje. Niyeza bazalwane. Alibonge igama lenkosi. Futhi lento yokuthi asikho ngaphansi kweTestamenti elidala akusho ukuthi asilifundi. Yes. Neza bazalwane. Ngoba iTestamenti elidala lisimboliza ukucathula. Yes, lisimboliza izinto ezinjani ezisithunzi. Yes. Amen. Angithi lapha khona kuthiwa uNebi. Ungafisa umfazo. Akusho ngalapho usumzalwane manje kusasebenzi lo. Namanje ungebi. Noma usethe njani? Kodwa unjani? Namanje. Thani amen bazalwane. Okay, bekonje ukuthi ke bazalwane ningizweke ngoba sesinyama. Senjani? Sisale ngiyakhuluma ngenxa yesikhathi. uJesu bazalwane. Amen bazalwane. Amen. Uma efika emhlabeni. Yes. Ufike emhlabeni uJesu phakathi kwamaJuda. AmaJuda abahlelekile enama sects ahlukahlukene. Yes. Abanye phakathi kwamaJuda bebebizwa ngokuthi izazi umthetho. Neza bazalwane. Amen. Abanye bebebizwa ngokuthi abasadusi. Abanye bebebizwa ngokuthi abafarisi. Amongst the Jews. Neza bazalwane. Amen. The sects that were there amongst the Jews. Yes. Kwangawona amasonto lamasonto lawo emasho obani. Yes. Ngisho mina amongst the Jews themselves. Yes. Alibonge igama lenkosi. Amen. Futhi kwangekho wrong necessarily ukuba umfarisi ngoba igama ethi umfarisi alisho umuntu ozenzisayo. Kodwa abafarisi inkinga yabo bebenjani? Babezenzisa. uPaul wayishaya isifuba ethi yena weyini? Umfarisi. Ngoba isect yabafarisi ihluke ngento eyodwa nabasadusi. Abasadusi abakholelwa ukuthi kukhona ukuvuka kwabanjani? Kwabafileyo. Abafarisi bayakholelwa ukuthi kukhona ukuvuka kwani? Kwabafileyo. So umehluko kulapho between those two sects. Neza bazalwane. Kodwa uJesu efika, neza bazalwane. Ufika chooses abafundi bakhe abazosondela eduze because abafundi bakaJesu bebengawona u12. There were more than 12. Neza bazalwane. Kodwa he chooses abafundi abawu12 ukuthi bahlale eduze kwakhe. Uma behlale eduze kwakhe bazokwazi ukuthi bewitness ngeimanga kazenzile nezifundisa akayifundisile. Kulabo bafundi bakhe, amen bazalwane. Amen. Useyabahlabela uyabatshela, ubatshela kungekho abanye abantu. Neza bazalwane. Amen. Ufuna uqala ukuthi athole ukuthi bayazi yini ukuthi ubani. Ngoba before the revelation of the church, there must be the revelation of Christ.
Niyeza bazalwane. Usuke unebhadi if you have a revelation of the church. Uma uJesu engezange enze njani? Abulwa kuwe. Yes. Ngoba kuningi ukukhuluma okukhona. Inkulumo kaJesu isymbolize 3 sources of information. Information from one, information from other people, and information from God. Uthi abantu, chapter 6 verse 17. Uthi abantu bathi ngingubani? Abantu. Ngoba nabantu banjani? Banayo information yani yabo. Yes. Kukhona izinto ezakhiwe namabandla akhiwe ngokwe information yani yabantu. Abantu bathi ngubani? Yes. Okwesibili uthi nina nithi ngingubani? Zikhona izinto ezakhiwe ngama feelings omuntu. Ukuthi nje uzozwa uyihlalele phansi uzwe nje into ethi bese uyasukuma wenze njani? Uyayakha leyo nto ethi uyakha into eyakho. Yes. Bese ke kuphendula uPetro ethi ungubani? UnguKristo, indodana kabani? Ophilayo. Ngicela ukuthi ngisho bazalwane. Igama elithi Kristo akulona igama. Yebo bazalwane. It is a position. It is a title. Igama elithi Kristo lisho ogcotshiwe akulona igama lomuntu. Yingakho ethi Jesu bakhona abanye abazofika bethi ngubani? NginguKristo. Bazoqhamuka bethi nami njani? Igcotshiwe. Nami njani? Igcotshiwe. Nami njani? Igcotshiwe. Ngoba igama elithi ake senze kanjena bazalwane. Ake senze kanje. Qala before we explain this thing kahle. Yes. Igama a name elithi Jesu. Yes. Igama lithini? uJesu lesimkhonzayo kuthina akuyena kuphela oyenegama elithi bani? Jesu. Babekhona nabanye obani? oJesu. Neza bazalwane. Kukhona omunye uJesu obizwa ngokuthi uJusto. Kusho izwi. The time uBaraba neza bazalwane. Malithi iBhayibheli sahlukaniseleni ukuthi nikhetha abantu phakathi kwabani? KukaJesu nobani? NoBaraba. uBaraba akulona igama. uBarnabas is the son of some certain individual. Neza bazalwane. NoBarnabas is the son of a certain individual. Neza bazalwane. If you read in other versions, uBaraba igama lakhe kokubani? uJesu. Naye. KwakunoJesu abawuthuka ufuna ukuthi benze njani? Bekhetha uJesu oyedwa kanjani? Abazomkhulula between uJesu abangaki? Ababili. It's merely a name. Namanje sekhona amasifana athi uIsa. It's a name. Neza bazalwane. Ukuthi kumehluko kuphela igama likaJesu. uJesu yena. uJesu onjani? Ogcotshiwe, unguKristo. Neza bazalwane. Hayi ngiyangizwa bazalwane. uJesu bani? Akusona isithakazelo sakhe, akusona isibongo sakhe. Ukuthi uJesu wakaKristu cha. uJesu ogcotshiweyo. Yazi fana nani lento? Ngicela ngizwe. Fana nalento ethi niyobeka izandla kwabagulayo. Uthi ngani? Thoba sinde ngani? Ngegama lakho. Yeza bazalwane. Alibonga igama lenkosi. Lento ethi ngegama lami does not necessarily mean a name. It means by my authority. Ngegunya lami. Ngegunya lami. Yeza bazalwane. Niyobeka ngegunya lami, niyobeka izandla phezu kwabagulayo benze njani? Basinde ngegunya uJesu akanayo. Uma uze akibaze bayabuza laba ukuthi lo sibeka izandla njengobani? Ngoba siyabazi laba abantu. Lona yena amadimoni. Ngoba it's the authority that is in Christ that causes people ukuthi benze njani? Basinde.
Siyaphila bazalwane. Amen. Siyaphila. Ngiyazwakala. Niyezwa bazalwane. Hallelujah. So uKristu ke bazalwane usethi ke uPetro uthi ke wena uKristu indodana kaNkulunkulu onjani uphilayo uthi Jesu ke uthi inyama negazi akukwambulelanga lokho. Yes. Inyama nani? Akukwambulelanga lokho kodwa ubani? Ubaba sezulu. Ukusho ngamanye amazwi, it's information that comes from bani? God. It's a revelation that comes from bani? Ongaqhamuki umuntu, ongaqhamuka kuwena, kodwa iqhamuka kubani? uNkulunkulu. Yingakho bazalwane ngihlale ngisho ngathi mina into ebuhlungu kuba sebandleni ukuthi ukuba sesontweni uyakhethela wena ukuthi angifuna ibandla elinekhiphothi ekhala kamnandi elinabantu abaculayo mnandi ake sithi amen bazalwane. Amen. Elebhidingi kanje uyikhethela wena uyayikhethela. Amen. Yes. Kodwa ebandleni awukwazi kunjani uyikhethela. Uyibona nje usukhoza nezalukwazi ukuthi hawu bakithi naku ngaqonda izalukwazi uyiphela. Amen. Akhona keyboard khona izandla zibuhlungu. Amen. Ngoba ayiyona into oyikhethe wena. Ayikhethwa ngubani? Wena. Amen. Alibonge igama lenkosi. Abasondana manje babhizi muva kule nkonzo sekuseni bebe kwenye indawo kuzophuma futhi ayofuna kwenye indawo ngayi la bayeke abagqoki kahle usweki kahle ayofuna abanye azenze njani zabathola abenza zakho. Hallelujah. Bese yahlala futhi masebemcika naye ehambe ayofuna kanjani abanye abangeke beze benze njani bemcike nalabo mase bemcika futhi aphinde futhi ashiye ahambe ayofuna abanye. Neza bazalwane. Hallelujah. Kodwa osendike uNkulunkulu bazalwane uhleli ngenxa yokuthi kukhona into eyambulekile kubani uyena engambulwanga igazi nani inyama. Ngicela ukuthi ichaze ke bazalwane ngiyayicomplicate kakhulu. Ngiyayicomplicate kakhulu. uJesu ke ufika kukhona konke namasects uthi phezulu kwalidwala ngizolakha ibandla. Amen. Bekhona abanjani? Abanye. Sindawonye bazalwane. Leli igama elithi ibandla lithi church ngeSgreek lithi ecclesia okusho ukuthi the called out. Ababiziwe neza bazalwane. Neza bazalwane. uJesu wezozakhela isizwe sakhe i-ethnic yakhe isizwe sakhe esasoqhamuka kuzona zonke ini izizwe. Wena mJuda, wena mZulu, wena mXhosa, wena mSuthu, wena mTshetsi, wena Tsonga, wena ibandla akulona lamaZulu. Yingakho futhi akulona lamaXhosa. Amen. Neza bazalwane. Yingakho ibandla is beyond. Iyahlupha ke enye into ngoba abazalwane bahambe befuna ukuthi abazalwane babe amaZulu ukuze kubonakale ukuthi babe balaphi basebandleni. Mawayena umZulu kwathi sengathi unjani? Awukho. Baze basho abantu ukuthi aboyivangeli lomZulu ikhona into ngoba nasezazulwini yabona umntwana bona ukuthi hayi khona inkinga. Ake sithi amen bazalwane. Ake sithi amen bazalwane. So to cut a very long short matter short, amen bazalwane. uJesu bazalwane wazakhela phakathi kwabantu abakhona wakhetha ngidingi background ukuthi efike kubantu bamaJuda
Amen bazalwane. Uma sefuna uJesu ukwakha a new nation called his church. uNkulunkulu ukwenza lokho kuJesu ngokuthi eze uJesu afele bonke abantu ukuthi wonke umamukelayo abe umuntu who is actually called out from isibongo sakhe, from isizwe sakhe, from ilanguage kabani yakhe. Sindawonye bazalwane. Azoba isizwe sikabani ke la? SikaNkulunkulu. Sindawonye bazalwane. Ngicela ukusho ke bazalwane kanje okunye. Time. Ibandla ne-kingdom are two different things. Kingdom has to do with everything. It has to do with territory. Everything. Umbuso kaNkulunkulu include everything esemhlabeni. Yonke into. Neza bazalwane. Amen. Hallelujah. Amen. Yonke into esemhlabeni ngabani? EkaNkulunkulu. It is included in his kingdom. Kodwa ibandla within the kingdom, abantu within the kingdom ababiziwe. Those who are called out. Yaza bazalwane. Within the kingdom. Kunohlobo labantu uNkulunkulu akabathuzile. Neza bazalwane. Othi beyikhuluma encwadini yema-Efesu ethi manje ke imfihlakalo nokuhlakanipha okuninginingi kufanele ukuthi kwaziwe ngani? Ngebandla. Akusho lokho ukuthi abantu abazi ngebandla. Lithi ibandla liqukethe ama-mysteries. Ilona ibandla elithunywe ukuthi alinike abantu izimfihlo zikabani? ZikaNkulunkulu ezininginingi. At that point ibandla is no longer a revelation. Ngoba akusayona isambulo phela into vele masinjani isimbuliwe. Kodwa ngani ibandla selimbuliwe usumbula ezinye izinto nokuhlakanipha okuninginingi. Amen. Yeza bazalwane. Okwambulwa yini bazalwane? Ibandla. Sifunde bazalwane ukugcina lesinhlala phansi. Hebrew chapter 11. Hebrew chapter 11 verse 1. Lesinhlala phansi bazalwane. Ngathi bazalwane kodwa ngathi 2 hours wami. Ngingu 30 minutes. Ikhona. Kuba nje sengiyakabadela manje ezinye asakwazi ukuyicacisa kahle. Please. Yeah. AmaHebrew chapter 11. Chapter 6. Ngiyaxolisa chapter 11. Chapter 6. AmaHebrew chapter 6 verse 1. Before uye lapho bazalwane ngizwe. Neza bazalwane. Singizwe. Abanye abazalwane bacabanga ukuthi ukuba kuJesu. Yes, ukuba bani? Sekonjani? Sekwanele. Serious. And then they'll go to a point where they'll actually say, uMusujesu usadingi ini okunye. Neza bazalwane. Neza bazalwane. Sindawo bazalwane. Ukuba kuJesu bazalwane kuyiqinisa awukwazi ukuba sebandleni ungekho kubani? Kodwa uJesu unabantu mhlawumbe ngolimo olulula abantu abaspecial bakhe akabalandile neza bazalwane. Neza bazalwane. Amen. Akabalandile those who are called out amongst other people. Into common ngabo into yokuthi bakuthi funda ke lapha mhlawumbe kuzokuze verse 1 chapter 6 AmaHebrew. Ngakho ke masidlule esifundisweni soqala ngoKristu. Siqhubekele kokupheleleyo. Singabuyi sibeke isisekelo sokuphenduka emsebenzini efileyo. Nokukholwa ngoNkulunkulu. Nesifundiso ngakho ke masidlule esifundisweni soqala ngoKristu. Imani. Ngicela ningizwe bazalwane. Ngicela ningizwe. Yes. NgokweBhayibheli isifundiso sokuqala somuntu ukuthi akafike kuJesu. Ningizwe kahle nengezi ubani? Bengalizwe iBhayibheli.
adlule esifundisweni sani sokuqala ngobani ngoJesu. uKristu isifundiso sani sokuqala ngesingisi lithi So let us stop going over the basic teachings about it's the Christ basics again and again. imake uKristu isifundo esiyi-basic it's elementary teaching isifundo sani sokuqala sindawonye bazalwane wonke umuntu oza enkosini wonke umuntu ongumzalwane izifundiso zokuqala the elementary uma uthisha uyazi if you are at elementary phase ukuthi ukuphi lithi ke asidlule esifundisweni sani sokuqala ngoKristu singabe sesibuyela phi qhubeka siqhubekele kokupheleleyo siqhubeka ukupheleleyo yes singabuyi sibeke isisekelo sokuphenduka emsebenzini inkinga ke ukuthi uma ususenkosini musale manje ukuthi instead of ukuqhubeka wena ufuna ukugcina abazalwane la awufuni abazalwane bezenjani ufuna wena uloke nje uthe nje siphelele la into yile kuphela ngoba nokuba kwakho kuJesu ikona ukubamba ukuthi wenze njani ukwazi ukuqhubeka kodwa wena ufuna ukushiya abantu belaphi bela ukwenzela lo yes wenze njani singabuyi sibeke isisekelo sokuphenduka emsebenzini efileyo nokukholwa ngoNkulunkulu yeah nesifundiso sombhaphathiso nokubeka izandla nokuvuka kwabafileyo nokwahlulelwa okuphakathi imani ke bazalwane ngoba ngiyadlula ibandla is based ake ngithi ke ibandla i-identity yalo liqala ngezinto elifundayo sindayo bazalwane neza bazalwane funda lapho mntana khona uzozala kahle. Let us go on instead and become mature in our understanding. Surely we don't need to start again with the fundamental importance of repenting from the evil deeds and Yes. placing our faith in God. Yes. You don't need further instruction about baptism, the laying on of Sisa hands. kahleke lapho ke bazona ngecela ixoxisi ngicela nje ngiphe 10 minutes kuphela. Senihlala phansi. Lithi sidlulele kwezinye izifundiso bese libala ini? Baptism. Inkinga ke lapho ngesizulu kuthiwe ngesizulu. Yes. Ngesizulu lapho lithi umbhapatiso ngesingisi kuthiwa baptisms. Because there's no one baptism. There are baptisms. Umbhapatiso unjani? Kodwa imibhapatiso. Yes. Khona umbhapatiso wamanzi, khona umbhapatiso kamoya, khona umbhapatiso wenhlupheko. Umbhapatiso wenhlupheko. Yes, umbhapatiso wani? Wenhlupheko. Abanye umbhapatiso wenhlupheko bawuthola manje. Bethi bayamukela uJesu manje, bethole izinhlupheko manje. Zifika inhlupheko njengemcibisholo ithi kanye kanye. Bese kube ngathi bengadecide ukuthi bayaqhubeka noma bayeka yini. Abanye kuyaphola nje. Uthi phakathi phakathi bese beshadile bese kahle. Uthi ephethe umsebenzi. Ekhulelwe ingane. Naye yakhula. Shone lo muntu. Uthi senjalo bemhlala. Bemhlala bemlahla. Uthi bemlahlile. Aphelele yini? Zifike inhlupheko. Zimboze. Ezazi ukuthi kahle lento. Iyo into phela lento lento iyo phela inde. Azakhumbule ukuthi kambe kwakhona yini ekhaya. Ayisho umkhonto baba umkhonto ushiye lapha noma weshiyelini. Adideke. Zidla izinto zimqinisa. Kodwa nenhlanhla okwazile ukudlula lapho. Ngoba leli igama lithi baptism lisho nje ukuqinisa kuphela. Bese kuloko kwesifike lokho kuthi ubhapathiswa ngumlilo. Ubhapathiswa ngumlilo ngona kwabazalwane. Okwabantu abanjani? Abazokhona. Ngiyangizwa nje abazali ukuthi sizobe sinenkonzo yani yomlilo, inkonzo yomlilo. Ayikho endlini kaNkulunkulu inkonzo yani yomlilo. Khona inkonzo kamoya. Yokubhaphathizwa ngobani? Ngomoya.
ngiyeza bazalwane abazalwane kodwa basuke be-innocent mabesho njalo basuke be-innocent ngoba basuke be-refer kwi-Pentecost la kwehla khona. Yes, kodwa that's a wrong interpretation of things. Ukubhabhatisa ngomlilo ukufaka esihogweni ukusha uqiniswa laphi esihogweni uthi uJesu siyeza isikhathi la khona twayini iwheat ngesizulu amakhoba yiloko kwayo hayi ukhula akwento sebengifika liphi la athi uJesu khona ekafika isikhathi la khona uzoswifta khona from wheat and amabele namani namakhoba. Uthi ke amakhoba iwona azothathwa phi afakwephi empini ababadiswe afakwe emlilweni. Manje wena amakhoba yini? Njoba umuntu wena ufuna ukubhabhatiswa kani? Ufuna ukufaka emlilweni. Wamakhoba yini? Ake sithi amen bazalwane. Amen. Alibonke igama lenkosi. Bese liyasho-ke izwi kaNkulunkulu liyasho ibandla elihluphekayo spiritual ibandla elingafundisekile. Ibandla elingafundisekile. Abazalwane abakwamukele ukufundiseka. Futhi bebekezelele ukungaboni ngendlela enjani? Fanayo. Bebekezelele. Beze befinyelele la benze njani? Bebona khona ngendlela enjani? Efanayo. Ngenxa yokuthi bazalwane uma kuphuthuma ukuhlukana ngoba ningaboni ngendlela efanayo ibhlungu lento ngoba songaboni ngendlela efanayo namhlanje kuphela iminyaka ewu2 wena obukade uphila lento sokuwena njani ovumayo sekukhona abazalwane asebelahlekile ngoba awufundanga ukubekezelelana nomunye umzalwane ongaboni ngendlela enjani efanayo naye. Ake sithi amen bazalwane. Amen. Ngoba kukabili bazalwane kukathatha umhlaba sisho njani kukathatha umuntu mayibhedizwe it's either ubhedizwe ngoba uyingane liyabhedeka izwi bazalwane noma uyingane umuntu olalela omdala nje uyasho okay lo cha ubheda ngoba njani engane yenza ubhede futhi izwi ngoba umuntu uyawenza ini amaphutha so not a human error ubhedile usukumile nje wathi angivuleli kuGenesis 17 kade ubethi uGenesis bani 7 iphutha nje lingenziwa noma ubani bese kuzoba khona wesithathu lona kuyayazi into ayenzayo ubheda ngamabomu isathanist nje uphumile nje wakala uyazi ukuthi ufuna ukulibhedisa unenjongo neplan okwenze njani ukulibhedisa omqwaya-ke lokuthi ubenzele umusa laba abawu2 kodwa lo mqwaya ngoba uyayazi into anjani akafuna ukuyikhanda usuke kubani kusuke nje kuye ohlala phansi ayi le ngiyabafaka ehlathini-ke manje ngifaka ehlathini kodwa ngiyakhala bafaka nje manje ehlathini alibonke igama lenkosi. Haleluya. Bengiqonde ukuthi bazalwane asifundeni izwi singasabi sifunde lonke iBhayibheli sazi ukuthi la siyangena la sinjani asingeni la siyangena la sinjani asingeni kodwa lokhu uyokwazi uma ulifunde futhi wafunda lonke wazi ukuthi ingakho lithi uPaul uthi kuthalela ukuyiveza njani isebenzi esingenamahloni esiqondisa kahle izwi lali rightfully dividing the word of truth. Kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi njengoba umuntu obenga inyama ukwazi obenga neza bazalwane ukwazi ukuyibenga inyama uyihlinza wazi ukuyihlinza yabona phaya isibindi seduze kwenyongo ungakwazi ukufika kahle ungagcina umela phambili kwabazalwane uhlinza phambi kwabazalwane bede isibindi impela kodwa sesibaba ngoba ukwazanga ukuthi wena uhlukanise ini inyongo nani isibindi
ngoba awusiyo umhlinzi wezwi ngendlela. U-excite ukuthi abazalwane bafike i-church ukuthi wenze njani ufundise. Yingakho lithi kaNkulunkulu lingabi abafundisi abanjani abaningi. Yebo the first ukuthi uyafundisa akusho laba abahlela bazi. Bayazi. Kwesinye isikhathi bona abashoyo ukuthi hamba ufundisa ukuthi. Benzela nje ukuthi bayikhalime kahle ingabi nokuduka okuningi ebandleni ngoba wonke umuntu uyasukuma nje. Nomunye asukuma nje. Lo ingane uphenduka izolo asukuma nje. Lo ngane uphenduki kahle usahlulwa izinto asukume athi. Hayi yabonakala lezi. Sibanda nini uduke emkwalika. In conclusion, this is what we are doing. Now nje into esenzayo isimple la iMaritzburg. eMaritzburg senza kanjena ke bazalwane. We have realized eMaritzburg ukuthi abazalwane bayafana bonke bamukela uJesu. Okwesibili bonke basebandleni. Sakwamukela lokho. Okwesithathu bonke bafunda lonke ini sakwamukela lokho. Sase sathi siyazi ukuthi the fact ukuthi usefaye akusho ukuthi lonke efaye niqonda into eyodwa. Bakhona abanye abazalwane abaqonda enye into kodwa nikhonza nabefaye. Baqonda ngenye indlela ngenxa yokuthi aseyingane ekholweni. Kwesisikhathi ngenxa ukuthi mhlambe they've got a human error or something. Kodwa bayakwazi ukwenza njani ukubekezelelana. Nalapha futhi ukwenza khona neso aniboni ngendlela enjani efanayo. Kodwa niyanjani niyabekezelelana. Yes. Sase sakubazalwane phokwanani ke ukuthi sonke njengabazalwane abasebandleni sihlanganeni. Bese siqhuba lento enize malokhalini eni ukwenze njani ukubekezelelana. Sithi asibekezelelana. Neza bazalwane. Ngoba khona umuntu umzalwane othi isidla singadliwa. Omunye sadliwa kodwa singadliwa. Akusafakwa isifokisi brown bread. Umuntu ayasi akunentambama kungabi sekuseni. Kulungile. Okay, lapha nisini. Akube sena lonke nasini. Okay, right. Nina nithi intambama, yenze intambama kulungile. Nina nithi sekuseni, senzele ekuseni. Nina nithi nomini, senze nomini. Sitabana ngoba sonke sezinto nje. Yini? Sibanga nje ukubusa. Neza bazalwane nento nje engenamsebenzi. eBhayibhelini neza bazalwane lithi kaNkulunkulu abantu bayonazi ukuthi ngabami uma ninjani thandana. Yazi uthando lusibakela inqwaba yezolo. Yabo umuntu ungasamfuni kumane khanda wonke amaphutha akhe manje kube ngathi ukula yonke yaza lobingelelanga lo muntu loyana akadedeli lona ukhamule kuthi kodwa mawumthanda usaba nokuthi kukhulunywe ngaye ukhona sekathi ukuthi ayikhuluma ngaye uthatha ngoba kubuhlungu uzwa kubuhlungu ukuthi baze bakhuluma kabi ngomfowethu baze bakhuluma kabi ngobani ngodadewethu ngoba uthando njani neza bazalwane. Into esifuna ileyo bazalwane ukuba uthando alivale phakathi kwabazalwane. Yabona nje mawufunda incwadi yamaRoma chapter 12 babe ngithanda lelizwi. Roma chapter 12 babe ngithanda. Ngiyaninaka bazalwane ukuthi ninikele ibe yini imizimba mngakanani umnikelo njani wona imizimba mngakanani umnikelo njani sibizele lapho bazalwane sibizele ebunyeni kubuhlungu ukubona abazalwane behlukana ukubona abazalwane beke ndawo ngento ewubungane yokuthi nje umuntu ufuna ukubonakala ukuthi hayi la ukhona ukubona ukuthi hayi nami njani ukhona lithi kaNkulunkulu omkhulu kini akabeke njani omkhulu ngeze bazalwane amen bazalwane. Baba abazalwane laba sinabo
babanga nje i-apostleship ukuba upostoli bakuyazi babanga nje upostoli mawusulalele kahle abayazi into abayikhulumayo bakhuluma into abangayazi igama elithi apostle lisho a-messenger umuntu onjani it has nothing to do umuntu kangakanani nokunjani umuntu kangakanani funa ukuba umuntu olalelile ukuthi i-message ithini wasebenze njani wayehambisa amen to the point yokuthi beze beqamba banga ngeke ngizwe lapho mangabe umpostoli umuntu onazo zonke umuntu owaziyo ukuthi akhe aplata amabandla bawu-4 kuphela abapostoli abaplata amabandla bonke laba abanye abakazi beplate nelilodwa but still they are referred to as apostles 4 kuphela kukhona abapostoli laba abawu-12 bakajesu bese kuzoba khona laba abanye-ke yezo laba abanye uBarnaba benobani benoPawulu uBarnaba noPawulu awujesu ukuthi ngisize kusana uBarnaba nobani yena noBarnaba loyo uBarnaba phela waphinde waqala noPawulu akithi uBarnaba waphinde waqala noPawulu kodwa uBarnaba awubuzwa ethi Pawuli siyangeka manje usamela manje nami wena usithe enkulu edlula mina kuyimina ngakintroduce abafundi babekusaba bethi uzobabulala mina ngakuthatha babalelana laba babantu beke imoto zami sezafa kanjani sengathi babalisa into eyiningi kanti ubizo lukabawu lethu yini ubizo kopelo lakho